Bingelela uDlamini waseMpumalanga. Into esho idlozi lakho esho ngabakini esebalala izokwenzeka, kodwa ayizikwenzeka ngalesakho isikhathi. Yebo wena uyakhala ukuthi ujaha umsebenzi, ufuna imoto, ufuna ukugana, ufuna ukuba nengane, kodwa mawuze waba nenhlanhla bavela kuwe ngesibonakaliso noma ngephupho, kwavela umkhulu wakho, kwavela ugogo wakho wathi njengoba ufuna umsebenzi uzowuthola, njengoba ufuna ukuba nomuzi uzoba nawo, njengoba ufuna ukuthenga le ndawo le uzoyithenga. Although ungenamali, ungasebenzi, ungenalutho, likhona icebo esuke basalakha la abadala ukuthi uzothola into oyifunayo, kodwa ngokuthi wena ujakile, wena usenkingeni, mbuli ukhona ekhaya, uphila ngokwenyama, vele uzocindezeleka futhi uzogive up. Into esho ngabakini esho idlozi lakho ingiyo mbuli okhona ekhaya. Ngafika umuntu ethi ngale naye la ekhaya phela 2 days kufike mkhulu wakho ngale la isiya la ekhaya, noma ngaphosa ifine nozibani no-antwayo nomamwayo nobabwayo, make kwasho abantu asebalala mbukelo khona ekhaya. Le daba ayishilo uyathanda awuthandi ingiyona mbukelo khona ekhaya. Noma uthulele ebusuku ukhupha kuthiwa mofaka i-CV passing board uzochasha, uyifaka emaphoyiseni i-CV noma uyifake whatever ongayifaka khona, noma kuthiwa kugcwele kangakanani, kuthiwa abantu bayajikiswa, abantu abafuneki, njengoba kuvela iphupho lithi kuwe hamba uyimikise i-CV yakho lapha uzochashwa, vele uzochashwa. Ikhona indlela ezokwenzeka ngayo ukuthi ugcine uba ngumuntu ochashwayo mbukelo okhona ekhaya. Kholela kuNkulunkulu wakho, kholela edlozini lakho mbukelo okhona ekhaya. Sebenzisa into zakho, into zokufutha, into zokugeza, thandaze, uzile, into oyifunako bese mbukelo okhona ekhaya uyayilandelela. Khomba ukuthi lokhu uyakufuna, lokhu uyakudinga, akukho ozokwenzeka automatic ngathi i-magic. Ifuna umbukelo khona ekhaya landelela. Mawufuna nomuzi zama ukufuna istand, mawufuna ukuganwa ube nenkosikazi nomuntu ozona naye, zama ukuthi abantu besimame ubakhulumise. Mawufuna hlala unemali, ibeke imali, ungayimoshi imali if ingenasidingo mbukelo khona ekhaya. Konke kuyenzeka but kuya ukuthi wena ukhethe yiphi indlela, lokufuna kona uyakufunela ukubona kwenzeka. Ungakufuni ngemlomo kuphela, kufune ngezenzo mbukelo khona ekhaya. Into esho idlozi lakho esho ngesebalala izokwenzeka, kumnyama kubovu mbukelo khona ekhaya. Nkosibusile uDlamini Mthandazi waseMpumalanga. Online video call mbukelo khona ekhaya. Singahlola, zikhona iwasho, ikhona imithi ongayithola, uchela umuzi wakho, uzegeza, uzeclean, ulungise igceke lakho, impilo ephambili. Mbukelo khona ekhaya. Nkosibusise, Nkosi ekhanyisele. Ungifollowe, andele ama video